this is Love and Integrity Show. Igama lami ngingunokubonga Nxumalo from Fullers Circuit. Siyanimukela nonke emakhaya. Ngijoyine lana ubhuti uNduduzo ngubani. Uzositshela kabanzi about yena, igama lakhe, irole yakhe ayenza ibandleni. Sawubona bhuti ngubani? Sawubona Nobonga. Unjani? Ngiphilile njani? Siyaphila nathi. Siyaphila. Ngiyajabula ukuba nawe kulolu hlelo lwakho namhlanje. Mhlambe igama lami nguNduduzo ngubani? Awumbovu. Awusomashi. Ngisuka eseketheni laseMfolozi. Esifundeni sakwamthethwa. Egatsheni laseHlanga. Ngumntwana kaNkulunkulu. Yes. Egameni likaJesu. Ngenhlanhla ke uNkulunkulu khona akangithuma ukuthi ngikwenze bandleni. Kusihlala egatsheni lami umkhandlu. Wegatsha lokusihlala umkhandlu wesifunda. Yilo umsebenzi obasangithuma wona. Empilweni yami ke ngisebenza njengothisha. Qualification. Yes. But uNduduzo ukhulume about being usihlalo womkhandlu. Mhlambe umuntu ongazi ongakhonzi eluthela kodwa ubukele lolu hlelo lolu. Mhlambe ngasichazela kabanzi ukuthi yini umsebenzi nokuba usihlalo womkhandlu owenzayo ebandleni. Ibandla engikhonza kulona lisebenzisa iConstitution umthethosisekelo. Ngakho ke umthethosisekelo webandla lakithi uthi ibandla amaliwe nabaholi. Ngakho ke umholi ebandleni kuba khona usihlalo we-council. Council ke isikhulu lesidinga indaba zebandla. Usihlalo ke umsebenzi wakhe ukuhlela umhlangano womkhandlu nomfundisi aphathe uhlelo lomkhandlu nokuxoxa indaba zonke zesifunda nje ezinye zicayi ayiphathe ngendlela efanele. So challenging ke ukuba usihlalo especially uma umuntu osemncane ngoba ama issues athinta emkhandleni amanye adinga ubucayi nobunono kakhulu adinga umuntu okholwayo nosizo ngoNkulunkulu ukuthi awaphathe ngendlela efanele futhi aveke isithunzi sebandla sonke isikhathi. Bhuti ngubani uthinte iphuzu lana elibaluleke kakhulu indaba yokuba usihlalo womkhandlu nokudinga ukuhlakanipha nakho konke. Ngibuka njengamanje ubuncane bakho ukuba kule role lena oyidlalayo ebandleni ukuthi normally sike sibone abantu abadala kulindeleke abantu abadala ukuthi kube yibona imvamisa ababa osihlalo basibemkhandlu. Akuvamisile ukuthi kube umuntu omusha ukuba usihlalo womkhandlu ebandleni. Siyacela nje ukuthi ke usitshene kabanzi mhlawumbe ngama challenges abakhona along the way as umncane ungaka kodwa usihlalo womkhandlu. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe nokubonga ama challenges e-leadership ayafana noma position. Ukhona nje abantu akaze kubelula kodwa kudinga umuntu odetermined, umuntu ofundayo, umuntu ozazi ukuthi ubani ukuze akwazi overcome ama challenges. One of into ebalekile uma umholi uzunqoba ama challenges ukwazi iConstitution because ibandla ulihola ngomthethosisekelo. Ukwazi zokuzazi ungaloku ukuthi ube nethuba la khona ozodila ngama issues ebandla with your feelings usebenzisa imizwa yakho ungaconsult iConstitution. Then ke ama challenges ke uyakwazi ukwa overcome. Maningi ke akhona nje uma uholi umuntu akulula ukhola abantu especially ke uma umfishanyana nangeminyaka kubiza ukuthi usazi stories zakho kakhulu stories somholi siConstitution kuphela. Ukukholwa ke kuyiselo sakho konke. Uma ubonakala ukholiwe noma uzinikela uNkulunkulu ukholwa njalo nabantu baba nethemba kuwena. Ugcine nama challenges wabonayo nje uNkulunkulu ekunqobela wona uhambe endleleni ukuya phambili. Kodwa into e-challenging kakhulu kuba nesikhathi. Ibandla lidinga isikhathi. Ingakho abantu abasha bayathanda ukungena eholini kodwa futhi abanaso isikhathi sokuhola.
ingakho ukuhola abantu bakuthatha njengokuthi usuke uchonywe nje uphaphele gwalagwala uzobonakala uzovela as a leader mase kufanele bebe available abatholakala. So enye into ke abantu abasha challenge ukuthi isikhathi asinaso thola ukuthi umuntu osuke emsebenzini ngisenza komhlabeni ngani kufanele ngibuye ngize emhlanganweni ama-weekend ngilwazi imisebenzi yebandi yalandelana emavikini kodwa kufanele uzinikele. Ngicabanga ukuthi so challenging mina ikona isikhathi nje kakhulu njengomuntu omusha nezinto eziningi ekhona ukufanele ubalance impilo engiyiphilayo nomsebenzi webandla kodwa akukuhle uNkulunkulu uyangisiza ngiyakwazi ukwenza kakhulu ku-challenging kuba yi-leader ukuphila impilo engcwele. Ezinye zezinto lezo uma umuntu omusha nabantu abasha abaningi ubona ukuthi so challenging kuba umuntu omusha olidayo ngoba uma uyi-leader kufanele uleader ngesibonelo. So ukulida abantu abadala abalazi iqiniso nabayazi impilo umuntu omusha ufanele aphile kanjani. So izonke ezi-challenge kodwa siyayikhulekela usuku nosuku uNkulunkulu asisize nokuhlakani nje ngoba le badinga ukuhlakani uma uyi-leader ubone izinto ukuthi uyahengisha kanjani ungadlula kanjani ukuze isifunda siye phambili noma ibandla liye phambili likhulu. So izonke i-challenging so uyadinga abantu abazokusupporta kakhulu abasebadala. Elinye into efanele siba mass leader sabantu abasha singaledi sisodwa siyadinga iso lomuntu omdala elosile elibona ngisho ingozi esingeke siyibone thina. Cabanga ukuthi umuntu okukhavile kade ukubuza kakhulu. Siyabonga kakhulu Nduduzo ngakho konke lokhu osusicacisele khona. Ngicabanga ukuthi ibandla lamaluthela uSED ubungaza i-theme ekhuluma about love and integrity. So okuningi ke usuthintile wakucoverisha especially ukukhola ngokweqiniso okuyikhona okugqame kakhulu kule theme le esikuyo. So ngiyacela bandla ukuthi uke uphe umbukeli lapha yana ekhaya umholi noma osazoba umholi ukuhola ngokweqiniso ukuthi kunomphumela onjani. Ngiyabonga. Cishe namhlanje khona ngicoshile kade ngathendela lapha i-Luther lecture. Lento ethi empeleni ukuhola kuba umholi uhola noma ikuphi lapho. Yes. Uma uyiphoyisa umholi la ukhona. But into ewumehluko ukuthi unamthelela muni la ube khona as a leader. Sure. Sonke nje sibekiwe singaba sesontweni ungaba noma ikuphi kodwa into ebalekile ngeku-leadership umthelelo nawo la uleader khona even ngisho emsebenzini la ngisebenza khona ngifanele ukubona ukuthi kune-leader la i-leader futhi ebhabhadisiwe a-born again leader ebonakalisa iy'thelo zokuthi lo muntu lona uyi-leader igcina isikhathi khona izinto esobala nje leader igcina isikhathi wenza umsebenzi wakhe ngendlela efanele emsebenzini okukhombisa ukuthi kune-impact lo muntu akayifaka emsebenzini emotivate ngisho omunye umuntu nje ongawuthatha umsebenzi kube into elula but the fact ukuthi kune-leader la kubonakala yona igcina isikhathi ize ikhukhume iphakamise ngisho nabantu abayi-leader ngoba yona njani iye-understand leadership. Ngicabanga ukuthi nje esingakhuluma leadership kakhulu ukwethembeka umsebenzi onike wona wenza ngokwethembeka ungekho noba kusesontweni everywhere you are make sure ukuthi you lead and ekugcineni kwakho konke sinikwe konke sikwenze manje phambi kaNkulunkulu sizojudgwa ngakho. So everybody kuthiwa ka-lead uma senza iphutha sidlala ngelanga uNkulunkulu uzosijudge ngakho konke kodwa nje okukhulu kwi-leadership ukuyinikela nokuthambisana siwenza sibe neqiniso sikhulume njalo siwenze futhi umsebenzi wokuthemba ngazo zonke izinsuku. Cishe i-leadership singake sithi-ke iphelele lapho kumuntu. Siyabonga kakhulu Mbovu. Hayi umuntu ufunde okuningi today. So Nduduzo, can you please tell us ukuthi i-relationship yakho njengosihlalo womkhandlu phakathi kwakho njengosihlalo womkhandlu nomfundisi iyini injani? Ngiyabonga nokubonga. Ngaze ngabiza mnandi igama lakho nokubonga. Ngicabanga ukuthi
uma ukhuluma ngosihlalo nomfundisi ukhuluma ngama-roles awu-2 abafana. Yes, kufanele siqonde lokho. Umfundisi uwumphathi sifunda. Usihlalo usihlalo womkhaya. Yes. So labantu laba akekho uthatha isikhundla somunye. Kodwa futhi labantu laba abakwazi ukusebenza omunye angasondelene nomunye. Ngakho ubudlelwane bala abantu abawu-2 ufane angazi ngabuchaza ngokuthini kuyona. Kukhona kwesinye isikhathi uma usihlalo ezibona kwesinye isikhathi ukuthi usewusihlalo. Ayicabanga ukuthi usewumfundisi. Nomfundisi wesikhathi ayicabanga ukuthi usewusihlalo. So kuke kwenzeke kube ne-conflict enjalo. It's either kusegatsheni a-confusion. It's either kusegatsheni noma kukuphi kusesifundeni. Kanti akufani. Kodwa labantu laba uma bengasebenzisani ngendlela efanele akwazi ukwenza lutho. Uyabona nje uma kuzoba nomhlangano. Yes. I-agenda usihlalo uyenza nomfundisi. Idlule iye kunobhala. Unobhala ayidlulisele kuphi? Ayidlulisele kwi-council ukuze kube nomhlangano. Ngoba umhlangano nakhona i-date yakhona idiscusswa umfundisi usihlalo. Bayidlulisele kunobhala, unobhala ayidlulisele kuphi? Ayidlulisele kwi-council. Esemema ini? Emema umhlangano. Uyabona ukuthi kubalwa kanjani ubudlelwane obu-right phakathi kamfundisi nosihlalo. Ngoba yonke into eyenzeka emandleni yenzeka kuxoxe bona bobu-2. Uma bona bengena ubudlelwane obu-correct sesifile leso sifunda leso. Ngoba ayikwazi ukuhlala umhlangano, azikwazi ukuxoxa into zesifunda, awukwazi kuba nama-ideas isifunda ukuthi noma igatsha lizokwenzana ukuya phambili ngoba kubambela abantu ababili. So ubudlelwane babo kufanele buye phambili. Kodwa sikhumbule ukuthi sihlalo usihlalo womkhaya wekhansela. Akayena usihlalo webandla. Umfundisi uwumfundisi webandla. So abantu laba bakwazi ukubanga lokho. Usihlalo kuyikhansela kuphela. Akayena usihlalo kuyibandla. Umfundisi owumfundisi ebandleni. So kufanele uqondane. Usihlalo womkhaya uaddressa umkhandlu. Umfundisi uaddressa ibandla ezaholo. So kufanele uqonde kahle ke ama-role kamfundisi nobani nosihlalo. Usihlalo engathi mesekhethiwe mesenzani meseyagamanga. Nomfundisi kanjalo engathi mase khona usihlalo meseyagamanga emhlangano nomkhandlu kube ukhona abani ukhona usihlalo. Sure. Bengithi ke ngelanga siyobuzana ukuthi what happened esifundeni uma umfundisi efuna ukuba usihlalo. Nosihlalo efuna ukuba umfundisi. Yo, because kuyenzakala ngempela kuma cases akanjalo ugcine usubona engazi ukuthi usihlalo usenza umsebenzi wakhe aphinde afuna ukwenza nomsebenzi womfundisi. Kanjalo futhi nomfundisi kwesinye isikhathi wenza umsebenzi wakhe kube ngazi futhi usefuna ukwenza nomsebenzi ngasihlalo. Angithi ke lonto leyo uma injalo umfundisi uma ebona usihlalo efuna ukwenza umsebenzi kamfundisi Yebo. kuyamnqonda amandla umfundisi ngoba umfundisi usisebenza kufanele asebenze ngokukhuleka esifundeni. Ngakho kuyamnqonda amandla agcine manje umfundisi angasazi ukuthi yinto efanele ayenze ngasiphi isikhathi. Kanti umfundisi kufanele kube yena onika usihlalo ilindi ukuthi siyamuva njalo usihlalo siyale ngoba uyena nombono wesifunda njengesisebenzi. Usihlalo ukhonela ukulekelela abani ulekela umbono kamfundisi nokufeza ama-resolutions athathwa umkhandlu. Umsebenzi kabani kasihlalo lo. Futhi usihlalo ukusebenza nomfundisi ukwenza ukuthi isifunda sikhule. Ngakho labantu laba kufanele kungabikho ukugejana phakathi kwabo bobabili. Ngisho kuthiwa kunama-issues athethe kangakanani emkhandlweni kodwa usihlalo kufanele ancike kumfundisi ukuthi yonke into engenza kanjani angisuki umfundisi ngoba umfundisi wini uyena osebenza isifunda. Uyena umuntu oqashelwe ukusebenza kuphi esifundeni. Yes. So ngicabanga ukuthi empeleni kufanele kube khona ukushambela komsebenzi womunye ngoba laba bantu vele ukusebenza kwesifunda uhleli kubona bobabili. Mhlambe ukulandelela ulokhu osukubekile Mbovu. Niyayithola izinto mhlambe enjengama workshop ukufundiseka ngoba kuyenzeka phela ukuthi ube musha kule nto lena mhlambe ukhethwe as usihlalo. So niqeqeshwa kanjani mhlambe niyathola ama
hard copies or niyafundiswa kwenzeka kanjani ukuze nami ngigcine sengenza lokho kufanelekile nokulindelekile mina? Yes. Kufanele empeleni ibandla lifundisa. Umsebenzi webandla ukufundisa. Ibandla nje umthola wathi lifundisa. Enye nje into engayidiscover ngiqala ngene eholini. Yeah. Ngafunda ukuthi kune constitution. Emva kwe constitution kunama bylaws. Yabo. Which means la khona iconstitution ithule khona. Yes. Ayakhuluma ama bylaws. So angilento kufanele understand udinga workshop obvious. Angeke ube leader ungazi irole yakho as a leader. Angeke ube chairperson ungazazi kufanele wenze. Udunguze ehlathini njalo uhlala uphoseka, uvikwa njengosihlalo ngoba kuvikwa wena usihlalo mongazi irole yakho. Ibandla ligcina livika wena. Nomfundisi uvika wena. Ngokunjani usihlalo njani ongayazi irole yakho. Cishe ama workshop kufanele siba nawo empeleni. Cishe efundeni eziningi eseketheni lakithi ama workshop maningi cishe nathi nje kwesekethi sifunda sizoba nayo nje ngoJanuary ngicabanga ukuthi siba nayo ukuze ukukhulisa abaholi bayazi umsebenzi ofanele bawenze uma bengene ezikhundleni. Hey Mbovu ukona indaba lana njengoba sikhuluma engicabangayo njengoba nje siba semabandleni kube khona ke ingqushumushu eziyivuke phakathi kwalibandla ingxabano nazo zonke lezo zinto lezo. So mina thiwa ngigqibele nomunye umzalwane sengizo reporter kuwena ke manje ezo usihlalo womkhandlu. So ama conflict ebandla uwaxazulula kanjani as usihlalo womkhandlu? Brother ngiyabonga ukuthi uyilungiseleyo ngoba akuyena usihlalwane webandla usihlalwane womkhandlu. Nawo ama conflict akuwona kasihlalo awomkhandlu. Ngakho umuntu umeyaletha kusihlalo usewaletha emkhandlweni. Ngakho ufana discuss kuphi emkhandlweni. Kuwenzwe izinqumo kuphi emkhandlweni. Umkhandlu ngalolo daba olusukani lokhona. Ingakho mina mangise emkhandlweni ngihlala ukugcizelela ukuthi mina ngizile uzokhuluma. Kodwa ngizodedela umkhandlu ukuthi ukhulume uthathe inqumo. Unqume ngakho konke. Ngicabanga ukuthi mhlambe yikho ukuthi udaba kuyadependa ukuthi lukanjani. Ngaba udaba esingalikhuluma nalabo bantu siqazulule sidlule kulona. Ungaba udaba oluthinta ukuthi fanele sikhulume. Kodwa futhi okubalekile uma kuudaba oluthinta iconflict lithinta umfundisi. Yes. Ali umkhandlu awunamandla ukukhuluma kahle kahle. Udaba osuke lithinta indaba zikaMfundisi zithintwa umqashi wakhe. Okuyini okuyi-second council. So luyadlula kulolu daba lokuphile ku-second council. Singalikhuluma lathi sinodaba nje esibutholile. Sithi ayi kodwa lunjani alungaphezulu kwamandla ethu alidlule kuphi le ku-second council ngoba kunomongameli overseer umsebenzi kabani kamfundisi. Kodwa kwezinye uthothi indaba esingayixoxela labo bantu ama individuals sixoxe sibize mhlawumbe umuntu omdala sikudlulise ukuqhubeka impilo noma olunye ofanele luzokuphi lizemkhandlwini lizokhululwa luphele emkhandlwini. Kodwa uma lubonakala ukuthi linobungozi empilweni yebandla. Yo, hayi siyabonga kakhulu uNduduzo uNkulunkulu nje akubusise akukhulise nasekholeni kwakho konke aqhubeka ukuhlakanipha. Ngihlezi nje nawe lana ngiobserve okukhulu ukuhlakanipha uNkulunkulu aplante kuwena uncane ungaka kodwa ziningi izinto uNkulunkulu akwembulele zona. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu nakini babukeli emakhaya. Lolu hlelo lethu olumnandi kakhulu siyathemba futhi ukuthi kuningi nani ke enifundile namhlanje. Siyabonga.